Okay malume, yazi into ebengiyizelelana ukuthi ngizokucela ukuthi kusasa uze esikoleni kuzoba ne-meeting. Hayi bo. Wena unawo mama nje. Yebo malume nginaye umama. Manje yena uzohluleka ukuza esikoleni. Yebo malume, angiyakwazi ukuphumelela. Kunendlela okumele ayithathe ebalulekile. A very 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 important one. Ah okay, ngizokwazi mina ukuthi ngiye esikoleni. Konje uba igama lakho? Igama lami uLangelihle. Ayi usuka ngiphike sodwa ngizwe kahle. Uthe uLangelihle. Hayi malume. Eh eh uyangishukela. Ngaliphatha kanjani igama lami? Igama lami uLangelihle. Ah ngingasho nje Langelibi. Hayi hayi. Langelihle. Vele bengisho. Ima wo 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 wo. Kunento ayikhumbulayo la. Ukhumbulani? Cha wena thanda ukubheda amagama abantu ngeybomu. Hayibo ubani lo ngisowelayo usho bani? Hayi. Igama labizo. Usale kabi. Hayibo uzongijwayela bo lo mfana. Ezinqa enkulu athi intombazane. Khomentane nalapho nisho ukuthi ubawo wawo phasi omnaye.